Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ubaba nomama, bandla kaNkulunkulu lonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba. Ngingena ikhala izwi. Ngiyambonga uNkulunkulu angiqedi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukwambulwa kwensindiso. Kade ngikholwa iminyaka eminingi. Ngithi ngiyakholwa. Kodwa ngangena ikhala izwi. Hayi, ngathola ushintsho lokukholwa. Ukuthi ukukholwa kuyini kahle hle. Kumele wenze njani na uyikholwa. uNkulunkulu ngiyambonga Baba. Okunye-ke Baba bengicela usuku lokuvuma izono. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba uNsibande egameni lenkosi yethu Jesu, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu Baba ezulwini ukungithwala ngipha amandla kuqeda lo mkhosi egameni lenkosi yethu Jesu. Ngithanda ukubonga futhi Baba ungithwala nangemkhuleko uJesu Kristu inkosi. So ngithanda ukuqoqela Baba ukuthi why ngike ngangena kulo mkhosi. So on the 8th mangiqeda ubhaphathiso kuye kwabekeka after service in a human feast isibhakela something like esiswini, kodwa in image yesibhakela kwabekeka into engako esiswini sami. Mangisazindla ngalokho angazi noma ngike ngakhumbula noma kwabekeka izwi elithi and he was led to fast for 40 days. Ngicabanga ukuthi hawu inkosi Jesu uma eqeda ubhaphathiso yayangena emkhosini we-40 days. Ngathi ngazi izwi lelikhuluma nami or hayi kwabiza ukuthi mina ngisengiphethe i-take away and ngiyasho ngithi hayi angiboni ukuthi ngiyaqhubeka, kodwa ngiyazi ukuthi nginamandla. Kodwa ngaye like nje waba nalokho ukuthi senginqumile ukuthi ngizodla. Ngadla-ke sajika bhekhi, kwaqhubeka amalanga, kodwa lokho kuvuka lokho ukuthi and he was led to fast for 40 days kuvuka ngenjabulo nje. Lokhu ngiziba ngithi ngizwa. And then kwaye kwaba nenkonzo zephasika and bengekho mina ngalalela efonini. Kodwa mase zidlulile inkonzo ngaba nephupho angathi inkonzo zephasika siyavalelisa ngathi lami bengilapho, and then sivalelisa umama uNsibande siyamshake isandla like handshake siyahamba. Kodwa uma kufika mina wasukuma and then wangihaga, then wakhala nami sengifuna like ngiyazibuza ukuthi yini kwenzakalani, kodwa nje ngi-confused. Then ngasuka-ke ngahamba, mangijika emuva ngiyabona ukuthi sehleli phansi abanye abaqhawule. Ngaphuma-ke langihlupha kakhulu leli phupho ukuthi liminani. Then ngakhumbula ukuthi kwavuka futhi ubaba uNsibande waba nentshumayelo ebekisa ngokuthi i-40 days kanjani hayi ngathi ithi ngingene-ke. So ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba noma Nsibande egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalabazalwane engibatholile siside isikhathi ngingenile egrouphini, kodwa uNkulunkulu sembule izinto ezinkulu nokwenza ukuthi ngifise ukubabona abazalwane nje bonke ngenyama yami, ngoba angibazi ngenyama, ngazi izithombe kuphela. Emva kokuthi sengitholile i-date ngabhala izono zami, uNkulunkulu wavele wenza isimanga. The following day nginabantwana abawu-3. The following day abantwana bami kwavele kwasa bakhishwa izisu bonke, balunywe izisu zabakhipha.
mina ngangena kuma-period, ngakusasa kwakhona ngaphathwa ikhanda elalingisakaza, lehla kungathi lehla ngohlangothi. And ngangikade lapho ngibhalile because ngangizwile ubaba wayeshilo ukuthi zonke lezi zinto ebesizenza sipreventa, sivikela ukukhulelwa noma siphuza amaphilisi, mina ngivale ngisho ukuvala-ke. Kodwa ngavele ngangena kuma-period ngakusasa ekuseni, emva kwalokho ngavele nganephini esohlangothini, ama-tubes uma ngabe uvalwa isayidi lawo lingalaka right, yonke leyo phathi ibibuhlungu ithunukala, iphethwe nayikhanda. Ngathi uNkulunkulu angizukuphuza amaphilisi nalezi ngane angizukuyinika lutho ngoba ngiyakholwa ukuthi uyasidiliva njengamanje. uNkulunkulu-ke uye wathembeka ngoba kuvele kwenzeka isimanga. Ngithe ngisabone kanjalo ngabona kuney'ngane ngathi ziningi embonweni lelo ephupheni-ke manje ziningi. Lokhu kwey'ngane ey'khishwa izisu bekwenzeka live, ziningi embonweni ngiy'nikeza ukudla zonke. Emva kwalokho ngakusasa kwakhona ngalala ngaphupha kwangathi futhi ngisekhaya egcekeni ngizwa i-voice iqhamuka ithi kimi, lalela-ke iy'ngane zakho zonke njengamanje sey'bhilonga kuwe, sezingezakho ngokuphelele manje iy'ngane zakho zonke. Ngase ngithi mina ngiyabonga Nkosi. Emva kwalokho kwase kuthiwa-ke nomsebenzi, ngoba ngivele nga-resign emsebenzini ngenxa y'nkinga ebezikhona, wangiphelela umsebenzi. Ngabona ukuthi angisheshe ngi-resign ukuze ngingaxoshwa, nga-resign. Yathi le voice, nomsebenzi wakho usufikile usukhona. So nje ngiyambonga uNkulunkulu, kuningi engabe ngiyakufakaza, kuningi kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu uzolenza icebo ngibabone life abazali. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bengicela ukuza nobufakazi baba. Izolo mangifika endlini ngivule inkonzo ekade ngiyasemini ngesonto, ngavula inkonzo ngayimamela yonke, ngathandaza nani maqeda ukuthandaza, mangiqeda ukuthandaza ngahlala nje ngitheni lokho engihleli. Kwaba nento ethi mhlawumbe mani khuluma nomkakho ningazwani, maybe ngu-wrong kumele uxolise. Ngathi awuright, ngamlinda ubaba uthi eza phezulu e-bedroom, ngafika ngamcela ukuthi ngicela ukukhuluma nani, ngicela ukuxolisa, ngamxolisa nje konke kusukela siqala ukuzwana kuze kufike namhlanje. Ngamxolisa ngathi angisho ukuthi ungixolele namhlanje kumbe kusasa, kodwa ngiyafisa ukuthi enhlizweni yakho ukuthola ukuxola kukho konke engakuphazamisa khona from siqala ukuzwana kuze kufike namhlanje. Sesiqeda lapho ngalala ngezwa senginyathezeleka kakhulu, nganyathezeleka nganyathezeleka. The ngisuka lapho ngiloke ngisephusheni ngathi liphi iBhayibhili lami, ngadobha iBhayibhili. Mangithi ngiyalivula iBhayibhili lana ngibone sokunesitofu eceleni kombhede esimnyama okungathi litafula. Ngithi hayi, iBhayibhili lami ngizalibeka lapha, kodwa ngimangele ukuthi kathi maye lesi sitofu. Mangiqeda kanjalo ngithi ngibuyela ngibheka iBhayibhili njalo ngithola hayi, iBhayibhili leli livithikile nje, livithikile ngathi iBhayibhili elidala ne-hard cover ayisekho. Emuva sine-hard cover one side ayisekho. Hayi, ngililahle ngithi hayi, so iBhayibhili lami leli ngililahlelele kude. Mangiqeda ukulilahlela la kude, ubaba wangikwami athi nanti iBhayibhili lakho. Ngithatha iBhayibhili lami, ngithatha iBhayibhili lana ngibona itafula leli emnyama selisukile alisekho eceleni kombheda lapho. Ngisamangala ukuthi itafula lisukile, ngibona nangumntwana, bekunomntwana nje ongathi nje maybe sekuma 10 years uhleli lapha eceleni kombheda nje, bonakala emnyama umzimba wonke, engabonakali ukuthi uyisima kanjani. Ngithi kubaba wangikwami, ngithi nangu uSathane lo ongafuni ukuthi ngivule iBhayibhili lami kwaba seRoma 10, ngimusho uba seRoma 10 wonke. Mangimusho ngathi ngiyahameka, kodwa ngiqhubeke ngimusho ngize ngiyogcina ekugcineni. Mangiqeda ukuqhubeka ngimusho ngize ngiyogcina ekugcineni, ngivula iBhayibhili lami. Mangivula kwaba seRoma 10, ngiqeda-ke ngiphaphama ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Stoli, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela umbaba umpostoli nomama umpostoli, abazalwane bonke ekhaya lezwi
kanye nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngilethe ubufakazi la. Nginomzukulu ofunda ugrade 1. Ubenenkinga yokuthi uma ngimfundisa ubedonsa kanzima, so nje ngimfundise manje usekhohliwe manje. So ngokubona udadewethu esisebenza naye owangisiza wangifaka egroupini yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngase ngithola lesi sivumo osishiwayo sesishiwo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi uzophinde kathathu. Ngoba umzukulu wami bengiwumuntu mangimfundisa mayihluleka ngimshaye. Kwase kufika into nje ethi angimfundisi ukuthi uma ebhala igama limhlula abize leli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi azasho kathathu. Nangempela kumzukulu wami ubekwenza lokho mayimbizela limhlula igama asho uJesu Kristu uyinkosi bese liyabhaleka lelo gama. Manje ngibona umehluko omkhulu since ngimfundisile ngoba noma ngabe kuthiwa wenzani uyalibiza leli gama, noma kuthiwa sithinta ukudla athi gogo asikakasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu, lesi sivumo singenzela izinto ezinkulu ekhaya lami nasemndenini wami. Kumanje nje lo mzukulu wami usehlakaniphe ngale ndlela, useyibhalela amagama, usebhala ngisho nangaphezulu kwalokhu akufundayo ngalesi sikhathi abakufunda ngaso esikoleni. Ingqondo yakhe nje ivulekile, useqaqekile, usehlakaniphile nje. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge nakudadewethu owangifaka egroupini yasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibona nje kukhanya izinto ezinkulu zenzeka ekhaya lami. Ngiyabonga kakhulu nakuwe mpostoli, uNkulunkulu akugcine njalo. Namanje ngiyasho ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela babuzibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngicela ukuqala ngokuxolisa baba ukuthi ngafaka i-emoji kuyo lenyanga egroupini. Cishe ubaba wayengayibonanga ngoba ngathi mangiyibona ngase ngisheshe ngiyayikhipha. Kusho ukuthi nabazalwane mhlambe babengakayiboni ngoba akekho wangisendela i-message ukuthi ngifake i-emoji. Ngiyacela baba ungixolele, nabazalwane bonke bangixolele ekhaya lezwi ngokungcolisa igroup. Baba ngicela ukusho, ngiyazi ukuthi sekuyisikhathi ngangibikile inkinga yami. Njengoba baba uhlala usho ukuthi shine where you are. Sekufika la ngisho khona ukuthi ngiyahluleka. Lapho ngikhona angisakwazi ukuqhubeka nokukhonza khona. Ngenxa yezinto eziningi ke eziphambene nezwi likaNkulunkulu. Sekuze lokho kuyangi affecta nje spiritual na physical. Nezimpi eziqhamukayo ngivika le qhamukele, ngivikele qhamukele. Ukuqala nje kwenyanga kaMeyi ngahlangana nevideo yomunye umzalwane lapho wayekhuluma khona ngomprofeti Eliya ukuthi wabuza abantu ukuthi koze kube nini nibanqika phakathi kwey'nhlangothi ey'mbili. Kanti kukhona inkonzo ubaba yesikhonza ngayo eyangithusa kakhulu ngashawa uvalo. Yayingomhla ka-20 April lapho ubaba wayethi khona hlolisisa omoya balapho ukhona ngoba udinga ukungena ebandleni likaKristu usekulo mhlaba. Uma ungekho ebandleni likaKristu usekulo mhlaba ngeke ube kulo nakwelizayo. Ngalawo mazwi baba ngiyacela ukweluswa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacabanga ukuthi isicelo sami sizomukeleka. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyabingelela baba umpostoli, bingelele nabo mama wethu, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, bingelele ekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu
ukuthola ithuba lokuba nami ngifakaze ngibonga amandla wenkosi. Baba, ngiyabonga kakhulu inkosi uJesu ingisizile emshadweni wami. Besihlezi singenako ukuthula sinobaba, lingapheli isonto, singaxabananga, sihlezi nje sithusana ngento encane. Tholakala ukuthi ukuthula akukho, sixabana usuku nosuku. Nje ngibonga since ndingenile ekhaya, kangangokuba ingxabano yethu besengihlezi ngiphathwa inhloko, ikhanda, hlezi ngiphathwa ikhanda, kushaye umthambo waka-right ngenxa yokuba kungabikho ukuthula. Since ndingenile ekhaya lezwi sizwela kunokuthula. Ngaze ngambuza ubaba ndithi, since ndingenile ekhaya lezwi luphi ushintsho alibonayo? Into ayisho wathi ubona ukuthula okukhona emshadweni wethu nokuthi nje kukhona ubumnandi emshadweni wethu. Ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngekhaya lezwi nangesivumo sethu esithi uJesu Kristu uyinkosi. Kuyasebenzela kakhulu, kuyanisiza kakhulu nami ezimweni zonke. Ngiyambonga kakhulu uJesu, ukuthi noma kukhona ukwesaba mhlawumbe ndihamba endaweni esabekayo kumnyama, nendithi uJesu Kristu uyinkosi, ngizwe nginesibindi, ngizwe ngingenako ukwesaba, kukhona ukunqotshelwa ezimpini zonke. Ngiyabonga kakhulu inkosi uJesu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngiyabingelela nakumama nasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuletha nje nami ubufakazi obuncane mayelana nokubhala izono. Baba, ngiyabonga kakhulu ngenkonzo yokuvuma izono. uNkulunkulu uyangisiza kakhulu. Baba, ngathi nami mase ngitholile i-date yami, ngaqala nganomncikaza, ngididwa ukuthi ikude, kodwa-ke ngabuye kubaba wangichazela ukuthi cha, ubude be-date bungangithusi, wangichazela ukuthi kuhamba kanjani. Ngaqala baba ngabhala, uNkulunkulu wangisiza kakhulu. Emva kwey'nsukwana nje ngibhalile, ngaphupha ngihamba ngiya komunye umuzi, ngihamba nomama. Mangihamba nomama kuya lo muzi kukhona abantu abahlala khona kodwa baqashiwe bazosebenza, bazogada iy'ngane. Abanikazi bawo lo muzi basedolobheni, kodwa la bantu ngathi abathinti indaba zegceke, igceke lakhona lenile. Siyafika thina nomama sabantu abazosiza bakline egcekeni bese siyahamba. Ngacabanga uNkulunkulu ukuthi hawu, ngiyabonga, kushuthi ngempela ngoba ngiqalile nje ngibhala kuyacenteka, kuyaklineka. Ngambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Kwase kuhamba isikhathi-ke baba, ngisaqhubeka ngibhala, kwavela ukuthi kunomuntu okufanele ukuthi ngixolise kuyena, ngikhulume naye, inhliziyo yami nje ebinakho ukumbambela igqubu, nginobuhlungu ngento ayenza kimi, kodwa ngingazi ukuthi ngizomthatha kuphi ngoba ngase ngimblockile nanokumblokha efonini yami. Ngakhuluma nomunye engangazi ukuthi unenamba yakhe, wathi akasamazi, nenamba ayitholakala kiyo akasatholakali kiyo. Hhayi, kwawukuthi-ke angazi ukuthi kuphi engizokwenza. uNkulunkulu emuhle-ke baba, kwathi ngomhlaka 10 kulo nyaka 10 May, wavele lo muntu wangi-WhatsApp-a, wangibingelela ku-WhatsApp. Awu, mangithi ngavele ngahlala odabeni baba, ngabona ukuthi ngingayazi inamba, ngabona i-profile pic ukuthi uyena, ngahlala odabeni baba, ngaxolisa. Lapho baba ngamangala ngoba ngempela ngangisay'buza ukuthi ngizomthathaphi, ngizokwenza kanjani ngoba nomuntu ebengithi ngizama kuyena inamba angiyimtholi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, ngawe ngiyambonga kakhulu baba. Siyabonga iy'fundiso esiyifundayo, siyafunda kakhulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ubaba, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela umama, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela ekhaya lezwi, ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiletha ubufakazi banamhlanje. Ngithe ekuseni ngivuka nje namhlanje ngashawa isibhobo, ngezwa ukuthi lesi bhobo siyangishaya singiphethe. Hhayi, ngathi ngeke ukuthi ngivule umkhuleko kaMeyi 18.
ngavula umkhuleko wami-18 ngakhuleka wona. Awungithe ngihle nje mhlampe nje isikhatshana esincane, ungazizwa nje isibhoko sesiphelile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyambonga futhi nangentshumayelo zakho, ngiyambonga nangemfundiso osifundisa zona ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Eyi manje Baba nginenkinga lana, nginenkinga Baba, yazi kunesitha and futhi ngiyabona uba lesitha singihlasele kakhulu futhi Baba. Nginesitha nje esingihlasele esingiphazamisayo endleleni yokukholwa, siyangiphazamisa Baba. Ngisho kuyimanje angisahlali nake ekhaya, sengihlala kwenye indawo la ngicashe khona cause ngiyaphazamiseka Baba. Abantu abafuni ukuthi ngimkhonze uNkulunkulu ngeqiniso, ngimkhonze uNkulunkulu ngale ndlela afuna ngayo, ngikholwe egameni likaJesu. Isitha singihlasele Baba, kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzaba nami kuyo yonke le mpi engibhekene nayo njengamanje. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzaba nami. Ngiyambonga futhi ukuthi kancane kancane uyangibonisa indlela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kriste ke morena, Jesu Kriste ke morena, Jesu Kriste ke morena. Baba, I am so grateful to God for what He has done for me. Yesterday, I was completing 21 days of prayer and fasting. And at the church where I go to church, where I fellowship, after the service, one of the members of the church called me. And when I went to her, she put into my hand some money and said to me, "This is your money from God." And I was grateful. I was surprised. And when I checked that money, I found that it was 2,000 rands. I am so grateful to God for the teaching that you give us, because you have taught us that during fasting, it is the time that we should also give. As we make prayer and fasting, we should also give to the poor. So I had given to the poor during my 21 days of fasting, and God blessed me. I'm so grateful because I got this from the teaching that you give us. God bless you, servant of God. Your teachings are so important in my life. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli, ngibingelela nomama, ngibingelele abazalwane ekhaya lezwi nabazalwane entebeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela nami baba ukudlulisa ubufakazi noma sekuyisikhashanyana eside ukuthi umkhuleko kaMeyi 18 nomkhuleko wabaseRoma 10:9 unamandla kangakanani. Ngike ngagula baba, ngaphathwa yisiphanga nje kwehla njalo ngengalo, kungathithi kufuna ukuzenza sa-stroke. Ngasebenzisa yona lemkhuleko yombili, ngasinda baba, kwaphela lokugula okwakade kungiphethe. Ngisanda kuphathwa nawo umphimbo-ke emuva nje, umphimbo wami uvesane waba buhlungu, kwabuhlungu kwaze kwabuhlungu la ngaphandle enyameni mangithinta. Ngaphinda futhi ngenza njalo, ngakhuleka umkhuleko lo kaMeyi 18 nomkhuleko wabaseRoma 10:9. Ngiyawubona umsebenzi walo mkhuleko baba. Le mkhuleko inamandla kakhulu, iyasisiza kakhulu masigula, sikhuleka ngayo ziyenzeka izinto. Siyambonga kakhulu nje baba uNkulunkulu ngawe osikhanyiselayo endleleni. Ziningi kakhulu izinto umuntu ayifundayo ngokuba khona la ekhaya lwezwi. Siyafundiseka nje kakhulu. Nami sengisizakele ey'ntweni ey'ningi, ezinye bengingazazi ukuthi
uNkulunkulu akayivumi, akayithandi, kodwa ngokuba sekhaya lezwi sengisizakele nje kakhulu, kuningi engikufundayo. Ngiphakamisa nje udumo kuNkulunkulu ngawe Bamtsimande ukuthi uNkulunkulu akasilondele wena, aqhubeke njalo nokusicathulisa endleleni, ngoba siyathanda impela ukufinyelela ekhaya ezulwini. Uma singanamathela ey'fundisweni zakho nezwi osivulela lona, singagcina sifinyelela ekhaya ezulwini. Siyabonga kakhulu Baba, usizo kakhulu empilweni zethu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uBaba Mtsibande, uMama Mtsibande, abazalwane bonke ekhaya lezwi entabeni likaJehova. Kuyabonelelwa ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi. Nami ngizofakaza ngenkosi uJesu esiza impilo yami. Ngizofakaza nje ngokuthi nami umthwalo wami selokhu kwathiwa izono siyabhalwa, since nje sakhululwa, sikhulula uBaba wathi inkosi uJesu uNkulunkulu uthi masenze kanjena, nami ngabona impela umthwalo usuke emahlombe wami. Ngihamba ngikhululekile, unembeza wami umhlophe, ngoba ngempela mangabe unezono awukhululeki. Uyazi uma uhlangana nomzalwane, wayekwazi ukuthi umzalwane but uzazi ukuthi wena sowile, uyawubona nje ukuthi uyabona ngathi izono zakho zibhaliwe, uyazibona izono zakho ukuthi zibhaliwe ebusweni bakho zibe zingabhalwanga. Ngenxa kanembeza osuke ukuwe, wazi kahle ukuthi uwonile. Nami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sengihamba ngikhululekile. Phinde futhi ngibonge kakhulu futhi nanokuthi nemikhuleko Baba iyasisiza kakhulu, imikhuleko ukuzila ukudla. Sengifunde nokuzila ukudla isikhathi eside ebengingakwazi. uNkulunkulu ngiyambona nje uyayisiza impilo yami kakhulu. Phinde futhi ngifakaze nangenkosi uJesu yasiza impilo yami ekuthenini ngangigula, nginenkinga lesikhathi ngingakangeni nje ekhaya lezwi, benginenkinga yokukhukhunyalelwa isisu. Ngiba umuntu ongazathi ngizoteta, isisu esikhukhumala esikhaleni nje okuvele kube 1 month, ngivela ngazathi ngizothola umntwana soni. Abanye beze besho nangemlomo yabo-ke impela ukuthi hayi nini ngizoyithola ingane. Didabu ngibe ngazi kahle ukuthi ngiyalimala emoyeni ngoba akunangane engizoyithola. Ngiyasazi ukuthi nginenkinga nje yokukhukhunyelela isisu makungena ihlobo, make sekuphela iwinter futhi siphele lesisu masekuqala iwinter. Kodwa nje since ngisekhaya lezwi, Baba, ngiyomuntu nje ophilayo, onesiso esinormal njengabantu bonke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngawe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena, uNkulunkulu asigcinele umuntu ofana nawe Baba kakhulu, ngoba siyasizakala, siyafunda okuningi besingakwazi ukuthi siyona, kodwa nje ngokulalela ifundiso zakho Baba
nangokulalela nje ukuthi uNkulunkulu ahlale phezu kwakho akugibele baba, ukwazi ukusitshela iqiniso, ungasincengi. Mina ngiyalithanda-ke iqiniso, iqiniso liyamkhulula umuntu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bingelele Bamtsibande nomndeni wakhe wonke nomama. Phinde ngibingelele ekhaya lizwi, phinde ngibingelele entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni ngicela ukudlulisa ubufakazi obukhulu. uNkulunkulu umusa angenzele wona mkhulu, ongangokuthi indlela engiphile ngayo angazi ukuthi ngingayifanisa nani. Bengiwumuntu odla amaphilisi e-HIV isikhathi eside, ngaphiliswa, ngangena emkhosini ngikhala ngicela uNkulunkulu ukuthi angisize ngiphume kula maphilisi ngoba vele awangisizi, vele bengathembele kuwo. From start nje kwaqala kwami angaze ngathembela kuwo ngoba bengigula, bengiba nezinto eziningi, ngibhema nesinefu. Uma ngingafaka nje iphilisi ngibe ngathi ngahalela isidakamizwa, ngibe nemizwa nje yokuthi uma ngithi ngithatha ukudla ngidla, uma ngiqeda ukudla fanele ngibheme bese ngiqeda phuza iphilisi bese ngiyabhema. uNkulunkulu ngiyambonga ngendlela angisize ngakhona, ngiphilisiwe, ngiphilile. Mkhuleko womgqibelo ngoba ngikade ngingena emkhosini ka7 days ngiphume namhlanje. Ambonga uNkulunkulu ukuthi ukwazile ukungithola from ngiqala umkhosi wokumbonga ukuthi ngiphilile. Baba waletha umkhuleko womgqibelo wathi bonke abagulayo baphilisiwe. Ngizizwa ngigcwala umoya wokuphila, ngaphila. Ngiyabonga nokufundiseka nokulalela ezintweni zikaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Benginento ebuhlungu exakalile, ngingazi ukuthi ngathi ngishaywe mhlambe ngesando. Kungebuhlungu, kubuhlungu, umlenze wami wawubanda lo ka-right ubuhlungu. Kodwa namhlanje ngiyathela kamnandi ngokuthi ngivuma nje uJesu. Roma 10:9, umkhulu ka-18 May, nginofakazi mina ngoJesu oyisizile impilo yami ngokuthi ngingene ekhaya lizwi. Ngangena ekhaya lizwi, ngangena ngathi kamnandi, nginokuthula, umoya wami uhlezi ujabule ngaso sonke isikhathi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyamphakamisa ngithi udumo lonke lufanele uJesu Kristu inkosi. Angazi Jesu, angazi. Ngiyabonga ngiphilile. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabingelela babe kuwe Dr. Estienne Ntsibande naku-Dr. PP Ntsibande. Ngiyanibingelela abadali bami ensambama. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba lekangipha lona. Jesu Kristu inkosi. Babe bengicela kubuda kokuthi timpahla leti ngingakafiki kahle masofuna kutishisa njengoba usekudzeni babe, bengicela i-VN noma emavesi ekutishisa ukuthi ngente njani babe mangifuna kutishisa. Ngiyabonga Ntsibande. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi.